Ngiyaphila. Uthini wakho umbono? So much. Yeah. Imvelo iyayiphika lento eyenziwa yilabafowethu ichilo. Nangale kwesintu, nangale kwesintu noma ini. Ayikho emvelweni leyanto leyana. Isizathu sokuthi ngibe umuntu ongayithandisisi lento enziwa abafowethu laba bobulili laba obuthe phecelezi noma ngingayamukeli mina, ingoba there is no production, mfethu. Noma ungabathatha ubavalele bodwa ehhotel elibizayo, ubanikeza unyaka wonke, uthi abenze ingane, ngaba besilisa noma besifazane, ayenzeki. Ayenzeki, okokuqala lokho. Khona nekuthiwa i-transgender manje, useziguqula ubulili. No, ngiyakubona lokho, Mbomvu, kodwa ke sikhulume ngalokhu ngqo, ukuthi uyindoda ufise ube nemizwa yenye indoda. Ngiyakubona lokho, sekufike nabelungu ukuthi befuna ukusibhija ingalo, befuna ukubakhohlisa more, uyabo. Kodwa noma ngathwala abantu laba, indoda nendoda, abavalelwe bobabili, ngeke kuvele ingane lapho, okokuqala lokho. Umbuzo Okwesibili. oqhamukayo la, bathi is it about production na? Usho ukuthi abantu abancishwe ilungelo labo lokuphila impilo abayifisayo ngenxa ye-production? Yes, i-production, mfethu, into yokuqala phela, abantu uma beganana noma uma isizathu somshado kwakukuthi akube khona umndeni. Imuphi umndeni abawukhandayo bona? Ngoba lokhu labantu bobabili, uma ngabe bedlula emhlabeni bobabili, kusho ukuthi abashiyi lutho emhlabeni olwabo oluzoqhubeka lube isizukulwane, ngoba lapha phela umuntu owesilisa nowesifazane uma bedalwa, kwakudala ukuthi kuyoba khona isizukulwane. Kusho ukuthi bona bezuba nasizukulwane. Okokuqala lokho. Okwesibili, umbuzo wami uthi iyona imindeni yabo, uma kusuka enye indoda ithi yolobola enye indoda, bayamukela kanjani leyo nto leyo? Bathi basuke bethi benzani ngokwe transaction yelobolo? Kusuke kukhulunywa kuthiwani uma zikhona izinyongo ezi-exchangewayo? Kukhulunywa kuthiweni lezo nyongo? Kuthiwa nangu bani uyovusa umuzi, nangu bani uyokwenzani? Angazi, mfethu, lento mina iyamanyala leyo nto kimi personally. So wena okwakho nje, uthe umfo wabantu, sibonga? Ngumthelezi, baba. Shenge. Uthi uShenge yena owakhe umbono ukuthi ngeke kube khona production. So uyaphikisana nomshado wobulili obubodwa. Siyabonga, Shenge, ukungabaleki. Sawubona, sizukulu, isizukulu sikabani lesi? Ngathi ngivale imic. Okay, siyabonga. Sizukulu sikaNhlamvu. Ashi, njani? UNkulunkulu uyinkosi nomsindisi. Uthini wena owakho umbono? Mina nje ngithi mina lento yena angazi ukuthi ngizoyibiza kanjani indaba yabo, kodwa leya nto leya nje, mbongo, iwumbhedo nje leya. Uke wabona? Ngoba i-side lami. Uke Ngoba wabona, cha? abazali uma besithola, uma ukuthi umzali u-expectile ukuthi bazothola umntwana, basuke befisa, uma kuwesifazane uyafisa ukuthi ngelinye ilanga aganwe, kwenzeke yonke lento. Uma ukuthi owesilisa usuke efisa ukuthi ngelinye ilanga umfana wakhe evuse ekhaya. Lento iyini-ke? Sichaza ngokuthi ibe yini lento uma uthi Nginombuzo la, qhawe. uzothandana nenye indoda? Qhawe lamaqhawe. Uke waboshwa? Hayi, hayi, angikaze ngaboshwa. Okay. Kulungile. Kusho ukuthi owesibili ophikisayo ukuthi Ngiyaphika abantu impela. bobulili obubodwa baganana. Ubani lo DJ Boone? Yebo, Mbovu. Uthini wakho umbono? Hayi, umbono wami, Mbovu, mina ngibingelela nje nabafowethu abanye. Ngithi wami umbono uthi mina ngikhala ngamalungelo, ukuthi asemane ase abantu sebekhululeke kakhulu. Ngamalungelo mina kakhulu, more than anything, because mase abantu siphila ngesilungu kuthiwa we are what we see and what we hear. So if if kuzo-advertiswa into e-wrong, obvious engqondweni yomuntu izongena leyo nto, omunye uzogcina seyibona i-right, omunye egcina eyibona i-wrong. Masingayibuka emuva, amalungelo lawa inkinga. Uthi amalungelo inkinga. Yeah. Okay, it's a third person okhala ngamalungelo, uDJ Boone. Sawubona, wemlotho. Unjani, baba? uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi. Owakho umbono, mlotho? Ngifuna ukusufakazela le umne wethu lo u-DJ ukuthi amalungelo wona alenze lwayo ubhede izwe. Nawe ukhala ngamalungelo. Asibulele. Ehhe. Right. Asibulele Umlotho uyaphikisana nawe Mlotho. Kakhulu. Okay, right. Ngizocela ningabaleki ma guest ami, nginemibuzo engifuna unibuza yona base nibeke uvo lwenu. Vala imic mangidlula kuwena. Sawubona wenkosi. Baba Mbovu. Uyaphila qhawe? Ngiyaphila baba, njani? uNkulunkulu inkosi nomsindisi owakho umbono. Hayi baba, ngiyaphikisana baba, ngiyaphikisana kakhulu. Uyabona amalungelo afika baba alibulele kakhulu izwe. Izwe linje nje nje amalungelo baba. Njengoba silwa namasela nje futhi lawa ezepolitiki sayiwo Nawe futhi amalungelo. uyaphikisana, nawe uyaphikisana nalombono wakho. Ngiyaphikisana baba. Okay. Sidlule kuwena. Ngicela nje nivale imic ninganyamalali. Sawubona wemncwabo. Baba Mbovu. Uyaphila mncwabo? Uyaphila, Oh, siyaphila. umncwabadi. Hayi siyabonga baba umncwabadi ncese. Wakho umbono uthini baba? Angiphikisani Mbovu, angizumi futhi ngithatha nendawo ngezizathu anomngangivulela ngibe endlini. Oh, phakathi nendawo. Okay, zithini ezakhe izathu? Izathu ukuthi kunezinto ebeziye zenziwe endulo ezimanje. Ebezenziwe ingane ibonakala uma iyilolu hlobo lomuntu. Kuba khona izinto Kwangani? Okay, lo phayini Angikuzwa futhi wami, siphazanyiswa yilo muntu odwa usehambile. Bese kuba khona ingane ibonakala Mbovu mina impawu yalolu, bese kuba khona imizamo eyenziwa. Number 1 leyo. Number 2, kunalabantu laba abangena imimoya ethile. Bakuthola ukuthi umuntu ungenwe umoya wedlozi lesifazane angayinaki ukuthi ayilungise leyo. Isihambambi lesiyamjika. Omunye uthola ukuthi bashone ingane mhlampe uma wakhe wathuthukelwa isisu kanjalo wanganakwa lowo muntu. Lowo muntu uyamembatha amlamayo. Uthole mhlawumbe wayengowesifazane amembathe ethi uma esemdala ajike. Ngoba umuntu uma ekhula nalo osuke ephupha ingane iyakhula unyaka nonyaka isikhulu ikhona emoyeni. Isimbatha lo nengwe nebhubesi negwalagwala ngoba zibukeka seyidicilela phansi isithunzi sobukhosi ke lesehlo esenzakalayo. Ngizoyibamba lapho Mbovu. Wonke noma nebandla lonke kanye ne-comment section. Cha baba uMbovu, noma umuntu inqola igibela sihamba nje, kodwa ke uyalalela la. Angikuveze nje kafushane, mhlawumbe uzongizwa ukuthi angikhulumi kahle. Nginenkinganyana nje encane kodwa ngizoyisho ekugcineni. uPhumlane lo induna yenkosi esizweni saseMangwaneni leko Bergville. Eqinisweni wembovu nebandla nina sizwe sikaMageba. Naku okufanele sikubheke ikakhulukazi thina sizwe simpisholo ukuthi ke uma kudliwa umhlaba abelungu befika la azange badle umhlaba kuphela, kodwa ke psychologically salimala, kwadliwa amasiko ethu, kwashintshwa izinto eziningi ezasilahlekela, salahlekelwa ubuntu bethu ngqo. So ukubuyisa zonke lezo zinto lokho esikhuluma ngako la kumanje kuncane kakhulu. Yabona uma singaka singakaguquki singaka transform psychologically so konke lokho kunye siyogcina si-treat-a ama-result alezi zinto kufanele ngabe saqala ngazo. Inkululeko yokuqala kwakufanele sikhululeke emqondweni, ngoba uzokhumbula Mbovu nebandla, umama okhulelwe uma ezozala ingane kufanele ukuthi adle izinto ezi-right. Khumbula-ke thina abantu omama abazalayo babegijima umzabalazo, benza zonke izinto, belwa. Yayikuphi ingane enhle owawungayizala ngaleso sikhathi eyayihlakaniphile inama-protein? Ngenxa ingakho sithola inkosi ilembe elakhe isizwe maliphuma esibelethweni liba umuntu onolaka, ngoba lento yakheke esesesibelethweni. So ngizokuya nje kafushane lambo. So silahlekelwa okuningi, nohulumeni wethu azange ayibuyise zonke lezi zinto mengena emandleni. Ngikhuluma nje nawe Mbomvu sengiphetha, njengoba ngiyinduna nginomhlangano ebenginawo umphakathi, ngithi silungisele umphakathi mayelana nezinto zokuthuthukisa umphakathi la eBergville. Kodwa ngigcine ngilimele. Mangingakukhombisa into ongakaze uyibone, isihluku samaphoyisa njengesikhathi sephoyisa apartheid. Nginqamuka imihlathi yomibili, ngilala esibhedlele, ngishaya amaphoyisa ehlangene nosopolitiki ngendaba yamathenda nje ala eBergville. Sengizame kubo bonke abantu bey'ndaba, so sekunzima nokuthuthukisa umphakathi nokulwela umphakathi ey'ndaweni zakithi, ngoba uhulumeni wethu u-worse more than lo wobandlululo. So angazi ukuthi ngizothini kumanje, anginalo usizo. Ngiye kwa-IPID, amaphoyisa ngiwavulela icala, aka iwona kumanje angicindezelayo. Ngicela ukubonga wembovu, kodwa ngiyacela usizo lakho eceleni. Ngixolise nje kuyibandla ukuphuma eceleni, kodwa bengithi nje angisike lapha ekujikeni ukuthi into yethu isemumva la siyishiye khona. Ngiyabonga kakhulu Mbovu nebandla. Sibonge kakhulu qhawe lamaqhawe. Phumlani madam, oh bakwethu, before ngidedela umadam, silinde ubaba uMacingwane. Ngizwile ukuthi uno live ozoqala ngo8, uyena obethe uzobe ekhona ngo7. So the question that is being posed to me as njengoba simile silinde yena. So ke kwezinye insuku uyafika ngesikhathi safika ngaso. So yebo, ngiyanivumela nini ukuthi nilinde ungizwe. Nami ngilinde yena. Uyabo onenamba eduze lapho kunina avela amfonela ambuze ukuthi ukuphi, ngoba ulindiwe ngala. Ngiyabonga, Nkosi nibusise. Madam uyaphila. Madam. Sawubona we madam. Madam. Uphi? Ufuna ungena? Njani mina kwipanel? Siyaphila, siyaphila madam. Yebo. Yebo, uthini wakho umbono? Ngikhona baba, ngiyakuzwa mina. Oh, yeah. Okokuqala baba, angiyona imember ye-LGBTQ. Phakathi nendawo. Ngicabanga ukuthi njengoba umthetho eSouth Africa washawa, nombani une right yakhe as umhlali wase South Africa. Okunye ekumele ngabe kulungisiwe ukuthi babenzele mhlawumbe ama-podcast, bakhulume nabo ukuthi yini ekumele bayenze when it comes to imvunulo yakwaZulu nekungamele bayenze, ngoba abanye abanayo understanding yokuthi imvunulo ichaza ukuthini. Iy'ngane nje ey'khule ngoshizi ziyayigqokela nje, azazi nokuthi kwenzeka, zibona kukuhle. Ngicabanga ukuthi bebengenawo nabo i-understanding, hayi ukuthi ngiyabakhulumela, angihlangene nento yabo, bayazi benzani. Ngiphakathi nendawo njengoba nje beshilo. Bese ngiba nombuzo engifuna ukushiya, if ukhona ungase awuphendule, ukuthi kudala thina njengoba siza iy'ngane zama-80s, yini into ekwakuthiwa uncukumbili? Ebese ngima lapho, into edala ukuthi ngime lapho, ngifuna ukwazi ukuthi lento isuke ngoba nakho sekwizingane zesimanje yini, ngoba qala uma khona into ekuthiwa uncukumbili, okutshengisa ukuthi lento indala, kodwa ukuthi babeyihloniphisa beyifihla, ngoba ifana nendaba yobufebe, ngoba ubufebe kudala babukhona, lento umngenane ubufebe, kodwa isiphakamiswa kakhulu manje ngoba nakho isiyenzeka manje. Ngifuna ukuza lento oncukumbili, ngoba angiyazi ukuthi iyaqala futhi yini into ekuthiwa uncukumbili, wazi waba khona ngoba kusuke laphi, bese kuyimande singena kulaba ke abalwiswayo kulezi insuku. Ngiyabonga baba. Siyabonga kakhulu. Samukelo uyaphila. Samukelo. Samukelo. Eh sisalinde uSamukelo. Eh bakwethu eh asivumelaneni ngento eyodwa. Eh ngiyalithandela ukuthi sonke sinamalungelo. Ngendlela esibeka ngayo nembono yethu eh ungabe sinalo yini kodwa ilungelo lokuthi elethu ilungelo licindezelela abanye. Ngilalele zonke inhlangothi ngazo zonke izikhathi sibhekana nezinkinga silinyalelwe izihlobo zethu eyisuke iphila impilo ethize uzwe kuthiwa owesifazane obekade ela kwi-LGBQT eh, udlwenguliwe wabulawa so inzondo kwesinye isikhathi iqala kancane igcine iba nkulu uthini owethu umbono siyisizwe ngabe sithi bayazenzisa umbozo loyo angithathi sayidi okwesibili lamadoda aphuma ejele afika ashelana lalane wodwa mephuma ngaphandle aqonde ubani ongangicacisela nkosi lapho yini esuke yenzeka ngoba impela mase sejele zibizana ngo sweetheart eh we ina ubani mambe namanxeba mfethu nami ngilindele wona ichunu Trust me, I'm waiting for him just like yourself. Cause kade sikhulumile waqinisekisa u7. So I don't know. Ngilinde yena. Mhlawumbe usazofika eh ngoba akukho okunye nginako. Bengingakutshela kona. But while we are waiting for him as our guest, eh sesithi asizwe imbono yenu. So right, laba akabalalanayo ke ejele abaqondile lapha eBhayibhelini it's just that ngikhohliwe ukuthi yipi esinye sezikhonzi la laba abafundi beBhayibheli kuthiwa welana namadoda right ngifuna ukuthi ngibuze ukuthi ngoba lokukhohlakala kudala if i may put it that way nenzondo kodwa esinayo siyisizwe inkulu inkulu kakhulu Nkosi uthini wakho umbono impendulo yakho amadoda alalanayo cause alalana meyejele Baba Mpofu. Qhawe. Akwesiqalile la kule yasejele ngoba sengike ngahlala nomuntu ophuma ejele asebeke bamlala umuntu wesilisa. So wasebeke bamthinta. Yebo. Yeah. Lapha ya usuke ungena choice baba ejele. Usuke ungena choice. Iphutha. Athi ngikulaphe nami kokunye usaqhubeka. Ukhuluma iphutha. Khona ababizwa ngo-sweetheart lapha ya. Angithi uma ungena enombolweni khona abangena ngendlela emhlophe, khona abangena ngebovu. Indlela emhlophe laba abangashawa eh abangena bavula izinqa. Hayi, ngiyakuzwa baba. Athi sengikhulumela best ma ngilalela isitori sikamfowethu ma engixoxele uyabona so uthi yeah. naye kwangesiyona yinto ayeyifisa noma ayeyifuna ukuthi bagcine sebemthinta bamdlwengula kodwa ngokufuna ukuphepha kwakhe and futhi uyabona ukuthi la ekhona uzobulawa bagcina-ke sebemthinta-ke wavuma-ke nje kanjalo yabo so ezinye izinto sisuke siphoqwa izimo ukuthi ugcine kube kanjalo Ngicela nje ungimele kancane qhawe ngiye lapha kusindisiwe sindisiwe ngixolise ukuthi ngithi ngikufaka ubeqe bonke ukuthi ngibona ngathi uyavumelana eh uyaphila sindisiwe ngizobuyela kunini ngasenhla Ngiyaphila bhuti kunjani? Ngiyaphila. Eh ngicela ungitshele uthini wakho umbono ngenkulumo esivukile ezweni yokucwaswa kwabantu eh bobulili obubodwa abathandanayo ngabe banalo ilungelo lokusebenzisa imvunulo eh banalo ilungelo lokuba khona nje esizweni thini wakho umbono Okay ke mandibulise bhuti eh kubo bonke abantu abalapha ndi ndithetha umntu ke o ogay sisabana ne eh and ndingumxhosa eh ndicinga ngokuba into ethethwe nguze ibi right but uyithethe ngendlela erongo umzekelo ndingumxhosa kukhona izinto esizihloniphayo emaxhosini singazinxibi nabakunini nabakunjani siyayazi uba inemigomo yakhona silandela loo migomo umzekelo ekhaya kufanele uba ndinikeze umkhonto emveni kokushona kababa wam ne But bahlala nami phansi bangitshela ukuthi sisindise kuba uphila ubomi obuphilayo. Lo mkhonto apha ngophilisa ikhaya. Asikwazi uvele asithi wrong into oyenzayo, but ke ngoku asizange sayibona. Asifuna ubulala ilento ifamily yonke ngento esingayazi. Kwakhuluma nam, ndazwisisa, ndanikezela ngomkhonto kumntu ongeyiyo lento endiyiyo. Uyayiqonda uba bahleli nam phantsi, bathetha nam, ndatsho ndavisisa uba kahle kahle yintoni le nto abayilwelayo. And nam andifuni isiko lasekhaya lifele ezandleni zam. Okay. So kodwa ke, apart from imvunulo, the community showing that it is not willing to accept people who happen to be gays and lesbians, what uthini wakho umbono kulokho, and nizizwa kanjani? Ungabe niyazenzela makufika umuntu wesifazane, ngoba bathi abanye fanele sinithengele igengele yesifazane ethengisayo, masingakunika intombazane nje manje igobe phambi kwakho, ungayenza njani, ngenyakazisa? Alright, usisindise othetha nayo ngusisindise ongazange othandana nentombazane. Utata ibingumfundisi. Ndandike ndazama uthandana nentombazana kuba ndandibona ingathi bazawubona okokuba ndigay. But zange ndithathe neviki because kwakufuneka kulaliwe, andizukwazi ulala naye because ndandingenayo nje imizwa yakhe. Uyavisisa? Yeah. Up until ekhaya baze bayazi uba ndigay, obvious uza kothuka because ndim ndedwa umfana kutatam namantombazana ayi-3. Ndim i-first born. Uyavisisa? Umzekelo nanku. KwaXhosa sinengubo okuthiwa yingcawe. Oyinikwa xa uvela ukaluka. Ndahamba ndiyokwaluka, ndiyabuya ndanikezwa ingubo yengcawe because wonke umntu tata xa ephumayo uphuma ngengubo yengcawe. Le ngubo Ngesikhathi yengcawe upha ekwalukeni, wawujonga uchaze chazeke ukuthi yo, kwenzeka ntona? Tixuma, Tixuma saselokhu 21, ndandingowe 21. Konke, yes. So uyakhumbula kuba phana akho zimpahla. Uyabo? But andizungena. But into endiyithethayo nantsi. Nantsi into endiyithethayo. Qhuba. Ingubo le yengcawe asinxibi no asiyombathi noba kuphi, asilali ngayo noba kuphi. Xa uphuma unikwa ingubo yengcawe, uxelele imiqathango okanye imigomo yayo, then unikwe zezinye iingubo ongalala ngazo. Umzekelo, ndake ndafika ibrother yam kwakubanda elele ngale ngubo nentombazane, ndamxelela uba irongo le nto yenzayo le ingubo, ayenziwa loo nto leyo, uyibeka ecaleni xa uzolala nomnye umntu, ulale uthathe ezinye ingubo ulale ngazo. So laa ngubo asenzi naba yintoni ngayo, uziqonde uyifunde ndingasweleka, yingubo endizayombathiswa ndifakwe ebhokisini ngayo leya. If ithe yalahleka okanye yaguga, funeka ndixhele ibhokhwe, ndenze umqombothi, ndivuselele le ngubo yengcawe. Uyavisisa? So ubhuti Ngizwe akho nto erongo ayithethile ngaphandle kokuthukisa. Ndinayo imvunulo, bengiqala ukwazi ukuthi inxitywa xa kutheni because ngangiyithenge because ngangizaya emshatweni wetshomi yam, ndathenga imvunulo. Irayithi into ayithethayo yokugcina isiko lakwaZulu, but ngendlela erongo. Yeah, hayi, sibulele kusisindiso. Uthi sizwe sakithi usisindiso akazenzi. Ngifuna ningitshele ukuthi uthini owenu umbono. And sisindiso mangaka ama after 9. Ngizocela nje ukuthi ungiphendule afterwards. Sisindiso, hayi ngoku. Bangaki abathi abahlangani nalento emini kanti ebusuku lapha siye sibabone la masezikuthintile izinsizwa ziqabule ezinye izinsizwa zijaha bona osisindiso. Samukelo, ngizocela ukuthi ngimthathe ngoba ube khona wanyamalala, uyaphila. Mase siya lapha ya kumpilo masiqeda no Samukelo. Samukelo, uyaphila Samukelo? Samukelo, hayi, usamukelo ngathi ungenwa amanzi emadolweni. Mpilo, uyaphila Mpilo? Sanibonani. Uyaphila Mpilo? Kunjani? Siyaphila. Ngizobingelela kwipanel. Mina-ke ngingomunye we-members ya LGBTQI. Okay, uyintombazane ejola namantombazane noma umfana ojola nabafana? Intombazane ejola namantombazane. Awu suka madoda. Right, wena nje umfana ukaze nje uthintane naye. Lutho baba. Ngina 30 iminyaka manje. Una 30 weminyaka. Awukaze nje umhayele ngisho umhalele. Nje ngibona abafowethu. Hayi sizwa kahle. Oh wena uyilo wesilisa ebudlelwaneni. Yebo ngilibhuti. Eh ubani lo ngibingelela manje? Oh uSam, Sam imic yakhe ivalekile. Besathi sibamba umpilo ya Sam. Ukuthi ubengena eqala uSam uyaphila Sam? Samkelo. Right, yeah. Uthini wakho umbono Samkelo ngale ngale mpica abadala eqhubeka esizweni? Asimkhiphe siphinde simfake uSam. Eh Mpilo, qhubeka Mpilo. Yebo baba. Ya ncese. Ya, ngiyabona bathi mina nginengane, nginayo ingane akaze ngize ngize ngi-experience futhi futhi angihaleli. Yena ungizwe. Yeah. Yena ungizwe ubekhuluma into e-right kodwa indlela abeke ngayo imvunulo izinto zezulu nje ziyahlonishwa njengokuthi nathi emakhaya uma mhlampe kuthiwa sowushisela iy'mpepho asingeni sifake ibhlukwe uyayibona loo nto le endlini yangenhla uyahlonipha ugqoke njengomuntu wesifazane njengoba vele umuntu wesifazane inkinga isekuthenini indlela wena ozizwa ngayo okay yeah. right Mpilo sorry uthe una 30 usuneminyaka ujola nabantu besifazane ufila kanjani ngayo yonke lempica abadala eqhubekayo impilo yakho awuyiboni isengozini makuthiwa hambani uzibona uzizwa kanjani Uyabona nje le nto le eshiwo ngizwe ukuthi yonke le mpica abadala yenzakalayo impilo zethu zise engozini cause kuzoba nzima nokuthi siye endaweni zobumnandi manje two two kuna kunamanye mina njengomuntu nje osebenzela edrobheni njengomuntu osebenzela edrobheni kuney'ngane ey'khulayo eziphokophelela ukuphila le mpilo esiyiphilayo azikho safe especially ama-gays ama-gays la asemancane few months back nje bekurishe elinye i-gay kodwa bathi abawafuna amagay barephe ingane bayishaya bacishe bayibulala eyovuka esibhedlela kahlabisa kodwa yibo bona laba bathi especially laba bangamabhinca bariphe ingane bese bethi abayifuni itabane isifaka nje ebugozini even i-environment ingane yadlwengulwa eyomfana noma eyentombazane Eyomfana. He's gay. Okay, manje uyaziwa yini umuntu owayidlwengula? Uthi akababonanga. Awu, sixolise asihambisani nokudlwengulwa kwabantu. Akekho esimfisela leso simo. Ukuthi ahlukumezeke. Sixolise nakwi community yenu and any other community, but we want to remain as neutral as we can. Asithathi side lenu, asithathi side likaMacingwane, sifuna ukuzwa uvo. Mase sithi esizweni kuhle ukubambisana, ayikho into ehlula ukuthi ikhulunywe. Ngikuzwa kahle. Okulandelayo uthe umuntu wesifazane ukazi, I mean wesilisa ukazi umthinta? Yebo baba. Azigadli kodwa izinsizwa? Hawu, bayazama phela, nami ngiyabatshela ukuthi ayi nami ngidlela ubhontshisi bafethu. Kodwa ngithi kuthiwani nanenzani, niyakhothana kuphela? Awu. Oh hey. Waze kwakuningi. Right. Ungixolele. I think we don't have any under 18 here. We talk openly, but ke as attack umuntu thina kwa clean governance. Sifuna nje yonke into ihlale obala. Kulungile Mpilo, siyabonga ngombono wakho. But uma unganqeni ungajahile nawe ungabekezela, besilindene ubaba Macingwana kodwa uno live engicabanga ukuthi banawo nabo manje ngo-8 mhlambe ke kubuye kwaba nenhlelo ezihlukile kuyena, angazi, ngeke ngimkhulumele because ngilinde yena. Miss P54, Miss Yebo, P54, ya, uyaphila? Yebo. Yebo, ngiyaphila, niyaphila nina? Siyaphila. Uthini wakho umbono? Ah, hayi, mina umbono nje engi engi oh owami nje umbono ukuthi ungizwe ngimlalelile isikhathi ekhuluma, ngenzeka ukuthi u-right ngoba yena uyayazi imvunulo. U-right ngokuthi ayikhulumile, but indlela abeka ngayo, unolimi olubi, akakwazi ukukhuluma njengomuntu ophethe insizwa, akakhi, uyabhidliza, ngoba mangibuka nje labantu akade begqoka imvunulo, le mvunulo kade beyigqokile, abahambanga bayoyizingela lezi zilwane base beyayigqoka le mvunulo, bayithengile, okusho ukuthi le mvunulo iyadayiswa. So bekufuze ukuthi, mina ngokwami ukubona, if eyibona lento ikanje, abesehlala phansi abese yabachazela abantu, ngoba nje nami ngimdala, ngingaka, mina ngimdala-ke, kodwa bengingayazi nanokuthi ihluke kanjani, ngiyayiqala ukuzwa isihlukile. So baningi-ke abantu abafana nami abaya abangayazi. Bekufuze ukuthi ayichaze ngokuhluka kwayo, abese yasho ukuthi-ke mangase kuphinde kwenzeke into efana nalena, kufuze sihlalele phansi, ayingaphinde yenzeke into efana nalena, angathuki abantu abangazi lutho nabo, ngoba ngiyacabanga ngoba bebengazi. And then bese kuyavalwa nalapho edayiswa khona ukuze abantu bangayithengi, ngoba phela kuthiwe le yamakhosi. Ngaba le labantu abayidayisayo basuke beyibekela ukuthi bazoyidayisela amakhosi? Ngaba amakhosi ayahamba ayothenga kulabantu? Kwenzeka kanjani ukuthi into yamakhosi idayiswe, ikwazi ukutholwa wona wonke omunye umuntu? Akukho wrong laba abayigqokile, kodwa ku-wrong la isuka khona lento and nokungafundiseki. Ngicabanga ukuthi ezinye izinto uma ungabe sizibona, kuze sifundiswe ngazo, hhayi ukuthi uqhamuka usuthuka abantu othola ukuthi ngempela abazi lutho, bebengazi lutho. Okunye ke engikubambile kungizwe, okubanjwe yimina, ngingazi noma kuyikona, kodwa engqondweni yami ngibone ngazi ukuthi ngizwe unenkinga noSomizi, ngoba uSomizi aka bengasiyena uSomizi ade shada, bekushada abanye abantu kade kufatha akhuze laba bantu, hhayi abesethuka umhlaba wonke, like abantu abaphila kanje bonke, afake noSomizi phakathi, uSomizi ongangena endawo. Khumbula nokuthi uyabazi labantu ade beshada, kodwa just because wazi uSomizi, uthuka uSomizi. And ekumthukeni kwakhe uSomizi, akagcinanga ngokuthuka uSomizi, ufake nendaba kaGuluva, ngoba besingekho isidingo sosafaka uSomizi and besingekho isidingo safaka inqwaba yabantu abaphila kanje. Bekufuze akhuze laba and then bonke abanye bese bezozwa ukuthi le nto ekanje ayenziwe. Ngicabanga mhlawumbe into engasiza ukudayisa le yamakhosi, Ayi, ngoba siyabonga. ithengiwe. Ngiyabonga Siyabonga. nami. Okay, Mtutuzi. Yebo, baba. Sazokudedela ungitshele ukuthi uthini wakho umbono. Mtutuzi, nansi impica abadala imvunulo. Ngibonga ithuba, baba, osinika lona. Ngiyayithanda le yokuthi si ke size uzocishe ufane nokasisi lo oceda kuphuma manje. Ngiqeda isikole ngo-2011, if I'm not mistaken. Bekuyikhane ngiqala mina ukuthi ngesikhathi ekhuluma ngalento akhulume ngayo, ukwazi ukuthi khona imvunulo egqokwa amakhosi. Okusho ukuthi lento thina kwaZulu bekumele ngabe bangifunde eKZN. ukuthi amakhosi agqoka kanjani, obaba bagqoka kanjani, iy'nsizwa zigqoka kanjani, nabafana nje bagqoka kanjani imvunulo. Asiyazi thina lento, sobona mase bebona imistake esiyenziwe sebezoblema thina ngento esingazange safundiswa. Bathi ukungazi phela kufana nokungaboni, abesho ngesiZulu. Mduduzi, uma uthi sebezoblema thina, nawe ujola noSindisiwe? Cha, ngisho mina ngibeka egameni lokuthi angithi uma bebe kuthiwa ngigqoke, ngiyayigqoka nami imvunulo mhlampe yamakhosi, bengabe sengiblenywa noma ngathiwa ngisilo uhlobo lalabo bantu labo, ngoba asikakaze safundiswa. Okay, right. Okay. Ngizwa. Kodwa ke usuvala kokugcina, umiphi kule yabesilisa abathandana nabesilisa, noma wena into enjalo? Sithi sonke sazi ukuthi after 1994 sathola inkululeko, so wonke umuntu unamalungelo okuzikhethela umuntu amthandayo nafuna ukuthandana naye. So asina asivumelekile futhi ukufaka imibono yethu ebudlelwaneni babanye abantu. So umuntu nomuntu, nangithanda, uma ngifuna ukuthanda ugogo omdala, nginelungelo lokumthanda ugogo omdala, akekho ongangalela ukuthi ngenze kanjalo. So Cha, ngilapho nje la. Ngiyawahlonipha lawo mazwi emduduzi. Manje ungihlekisa ngento eyodwa. Ukhulumisa kasopolitiki. Awuphenduli, uyachaza. Ya. Kodwa ke uSindiso usazositshela ukuthi obani abama after 9, ngoba siyezwa kuthiwa lelikhulu ibandla leli lama after 9 athuka inhlambe emini, afusekisa gowanise, kodwa emaphasishi la ngo9 ebusuku ubafica bemi nezinsizwa ezinye beyibiza ngo sweetheart, uyabona? Right, Sindiso, so gcina ngani mase sifaka imibuzo? Nonhla, uba Nonhlanhla, Nonhlakanipho. Yebo baba, sanibona. Ya, tshela mina, uthini wena ngale mpica abadala? Okhulumayo uNonhlakanipho owaseBergville, kodwa ngokuhlala ngise Joburg. Ngiyigay. I'm a transgender futhi ngikuwona umkhakha waka LGBTQ. Transgender kusho ukuthi usushumpunile, ususikile? Cha, ngikwi-journey, ngisadla i-medication yokude ngiyadevelopa njengamanje. Okay, make ngifuna ungichazele, kodwa bazomkhipha ubaba lo, bambeke eceleni, kuye kwenziwe njalo? Awuchazele process ye-transgender. Or i-process ye-transgender kuyahluka-ke. Wena uyi-gay, ukhulile, kuba khona ukuthi kena ke ama-feelings akho ngaphakathi kuwena aba kanjani, kube khona ukuthi kuba strong gender medication la wenza khona leyo nto leyo, okushoyo ukuthi kena ke usunelungelo lokuthi kena ke ungawathatha amaphilisi azokudevelop, akunike lento oyifunayo. But kukhona abanye ababa ama-queer, which is ila kade beshada abanjalo abama-gay, but sesikhona nama-gay abama-transgender. Bangaki? Ka experience futhi ngenkuliso yakho, but if unga understand, yes. Ya. Ngawuqhubeke mkami, naku kukhulunywa into engingayizwa la. Mkami, uke wathintana nomuntu wesifazane? Hayi, hayi, uyasukela we Nonhlanhla, uyanyamalele. Angimsukeli baba, sengicela ukubuza omunye umbuzo, ngiqhubeke futhi. Ya, cha cha, thina uyasukela thina. Mina ngi-straight, ngi-straight. Hayi, oh hayi, okay baba. Ya, straight qhubeka. Baba. Ya, mawutha imake, mawutha akekho umuntu o-straight, ubukushiswa yini lokho? Njengamanje siphila ezweni la sikhululeke khona sonke. Okusho ukuthi ama after 9 is 99% akhona. Ama after 9. Yes. Abasihubhe abasihubhe ebusuku emini bayasithuka njengoba nje sesithukwa kangaka. Oh, bayanihubha impela ebusuku la emakhasini. Awu, awu Nkosi yami. Kahle. Ningaqali ninyamalale nina niphumele obala usengibalekelwe umpilo usindiso nonhlakanipho ningadinwa ningaqali ninyamalala. Bongumusa uyaphila. Baba uMbomvu niyaphila. uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi. Ah siyaphila nathi. Ya, natsi indaba ethebeni. Ngiye ngayilalela inkulumo kaMacengwane. Ya. Ngiyabezwa nje, ngiyabezwa abanoza kwethu lana bayaphikisana nento ayibekile. Kodwa uma sesiyilanda kahle kahle lenkulumo kaMacingwane ukhuluma iqiniso njengoba linjalo. Yeah. Umuntu into kahle kahle lana Mbomvu umuntu osibulalela izwe uhulumeni. Laqala ukufa laqala ukufa izwe lethu ngokuphatha kwaThabo Mbeki ukuthi azo approve lo mthetho lo la eSouth Africa. Ngoba uma uyibheka kahle kahle lento ithini wonke umzali uma ize maye wonke umzali ubaba noma umama uma izophuma nengane umama wayo esibhedlela uma ifika kubaba wayo ufike ethi ngibusiseke ngentombi noma ngibusiseke ngensizwa akekho umuntu akafika wathi ngibusiseke nge-transgender ayikho leyo nto. Yeah. So njengamanje lo mthetho lona abafika nayo iwona lento eyenza esikhathini samanje ukuthi benza baphusha ngayo yonke indlela ukuthi silahlekelwe izimpande zethu. Yeah. Uhulumeni kahle kahle uyayilahla uyabala uyayilahla iculture yabantu besiZulu ngoba uma umuntu wesilisa njengamanje esikhathini samanje ukuthi lo mthetho aba-approval balahla isimo sokuthi angabibikho amadoda azomela isizwe esikhathini samanje bamele ukuthi balahla umthetho ukuthi bengabibikho omama abazomela isizwe esikhathini samanje ngoba uma uthatha ukubheka njengamanje sekunama-slay queens kunanakasekho umuntu owumama ozokwazi ukuthi akhulise ingane yakhe ayitshele ukuthi ingane ikhula ngo-1 no-2 no-3 uma uyintombi uhlala kanje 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 ubaba abe ubaba ayitshela ukuthi ingane yami uma umfana wenza u-1 no-2 no-3 thina sikhule singabafana sazi ukuthi awuhlangana wawudlali namantombazane ngoba uyazi ukuthi ubulili bakho nobentombazane nakuhlangana. Yeah. So uma uwumfana nje ubuwazi ukuthi okay uma ngumfana mina ngizokhula ngihambe Umbuzo ke ngifundisekile ngale mvunulo. Yeah. Uthini wena kubantu abesilisa abathandana nabesilisa? Cha, kangihambisani nako nakancane. Yize kodwa noma nginakho ukuthi angi-understand ngoba ulwazi lwami olulami oluncane enginalo oluhamba ukuthi angazi lento yakuthi isuka ukuthi mangabe bethi bona bazalwa nayo ikubo eyi yabona into efana nama-feelings angeke ngikhona ukuyichaza angeke vele ngize ngi-understand kodwa ngokuyibuka kwami nje ngike ngakuzubuza ngiyasemajele ngiyasemajele ngiyibuka ngokuthi-ke labo ikuba ukuba bully sikuxhaphaza omunye umfana womunye umuzi hhayi ukuthi ngoba kusuke kukhona omunye. Okay, Ntshebe. Uthini wakho umbono? Angibingelele ngaphakathi endlini niyaphila. Singaneno qhawe ninjani nina? Hayi siyaphila. Okhulumayo umfana walesikhothi emtshezi. Ya. Nami ake ngilokhuze ke ngihlokoze la. Ngiyahambisana nechulu ngalento eyenzakalayo. Lo mlilo eliwubhekayo ngani ngoba yebo asikho isikole esifundisa ngemvunulo wena njengebhungu lakwenu osondele insizweni ufunde ukuthi kuhanjwa kanjani. Kunento ke eyake yenzeke ngizo ngolwazi lami oluncane ngokuzwa nje kwabaphambili. Kuyaye kuthiwe umoya lo wabantu laba abagay is when mhlambe Ngifike ngadibana nomama wakwami wasephuphunyelwa isisu. Kanti ngalesikhathi sidibana mhlawumbe wadlulwa inyanga wanganaka ukuthi isimeqile inyanga kanti bethwele umphefumulo wentombazane bese siphinde siyajabula bese kunamathela umfana umfana uzophuma esephuma nalomoya walengane lesale ngaphakathi so angithi abenziwanga babelethisi then ke mhlambe undodana wami usephuma usehlulwa umoya kandodakazi usembethe wona eh kuyaye kuthiwe uma mangabe weqiwe inyanga kubalekile ukuthi wenzelwe ababelethisi bese uqamba ingane igama angiboni ukuthi ukhona umuntu othi mayedalwa uNkulunkulu bese amdala ebe nama feelings omuntu wesilisa mhlawumbe ucontrolwa ilo osuke engasekho ngokuzwa kwami nami leyo nto ngiyibona engathi iyawenza umqondo uma ukuthi ingane yami sengiyibonile okay anginakanga ukuthi nayo ingane yami izelwe isiyinkonkoni uma ukuthi mhlawumbe ekukhuleni kwayo ukuthi hayi eh ayi ngathi igobile angizami ukuthi ngibambe imbuzi bese ngiyenzela ababelethisi ngisuse lo mphefumulo oyembethe ngoba nje mina ngi-straight uyabo nje uba unonhlanhla lo othe bonke abantu besilisa abatshekile cha hayi mina ngi-straight anginayo imizwa yabantu besilisa uyabo mina Ungakaqhubeki Ntshebe Nonhlanhla nangu Ntshebe eh uthi wena Nonhlanhla yini ndaba uthi kunabantu abanga abagwegwile bagwegwile bonke uthi uNtshebe ustraight yena Eh ah, ah, ngizompe ngiyaphendula baba okay um angisho ukuthi wonke umuntu is not straight but baya understanda njengamanje sikwi industry la understanda khona wonke umuntu okwaziyo ukuhlala nomuntu ofana nami axoxe nomuntu ofana nami Hayi ngiyabonga ngoba usuliqondisile lelo. Eh ngicela nje ulinde umbuzo wakho wokugcina Nonhlanhla uma usuyakhululeka. Ya Ntshebe nje phaqa phaqa uqede manje wena eh sicitshwa kubiza ngoNonhlanhla Ntshebe. Hayi bo hayi bo ungayenzi leyo nto bo. Cha mbovu ngithi elami lithi njenganje ulokhuza udadewethu umfowethu uNonhlanhla. Makungathiwa mhlambe wenzelwa ababelethisi ususwe lo moya mhlambe umbethwe udadewabo owandlula emhlabeni. So mangathiwa nje kuhlalwa phansi zibuyele emasisweni kahle ngendlela. Eh ngoba nami angihambisani nalento kodwa Yebo mbovu. Cha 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 mfowethu. Eh, ngenzela ukuthi uma usuqeda sidlule lapha ku JB eh Kuluva. Iningi angike ngikusho lokho. Labantu bazifihlile. Ngoba nami ngake ngafica insizwa engiyithembayo. Eyijaji. Ngayifica inenye insizwa behleli ngendlela engingayilindele. Uyabona? Enye yakithi sathi sixoxa isixoxa nje kwakukhona uDeputy Minister eh okwathiwa uvulelwe enye insizwa icala deputy minister ngithi ubani uDlomo ukuthi ubambe enye insizwa kabana ngathi uyifuna ukuthi eh, acwesheze umbengo kuyona noma icwesheze kuyento enjalo eh, leyo nto leyo kuthiwa wathi lo exoxa isifundiswa lesi sathi uyaganga lo uyazi lapha eCape Town kunendawo eclean kabi eh la kunabafana khona ba right ungena nje no 5000 wakho uthinta umfana uphuma usuku ngabuya ngafike ngaze ngaxoxela inkosikazi ngathi mina ngimuzi bantu uthi uthi eCape Town kunendawo enabafana ba right yabona yangidida lenkulumo edidwa into ka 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 deputy minister uyabona nejaji eh hayi ngathuka ngilifica nenye insizwa so ke sengizama ukusho ukuthi eh egengeni le ehamba lamahhotela abizayo into eyenzekayo kakhulu but siyisizwe we don't want to talk the truth to a certain degree yebo baningi abafana nami aba straight cause ngiyabelieve and ngi straight ngoba angikaze ngibe nalutho olubheke eceleni angikaze ngifikele nayimizwa akaze nje kwenzeke lutho uthe la usisindiso yena akakaze abe nemizwa yomuntu osifazane mina ngikaze ngibe nemizwa yobhokfela nje ngingasukela ngiqhuphuze usoke simbona inkunzi ayi akaze but baningi esengike ngababona izinsizwa ezinyonyobayo yabona so ke I'm saying this based enkulumweni. Cha, ngathuka, ngifuna uqamba amanga. I was traumatized. Ngabuyela ekhaya, ngisho umphefumulo wami uphazamisekile ukuthi le nsizwa ithini. Khona lamadoda athandana nokwenza inzipho, ayenza inzipho ngale yini, lokhu okugcoba enzipheni okucwazimulayo, bapholishe inzipho. Uthuke insizwa ipholishe nenzipho zayo, bayenze nala emakhaleni, icwazimule, ifake into engathi yama-perfumes la. Laba banemali, kanti baningi. Angike ngenze isibonelo lapha, ya, uzwa kuthiwa kubahola abathize bamaqembu, kuthiwa ubani lala nobani, kushiwo amadoda wodwa, kuthiwa usibani bani udakwe ukuthi ulala nobani. Kushiwo amadoda wodwa, niyabazi nani. So what I'm then saying ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokuthi kwesinye isikhathi victims are the people abeza ngaphambili. Asivumelaneni siyisizwe, kubalulekile ukuthi iqiniso kwesinye isikhathi limele. Yes, there are countries that have rules and laws angayivumeli lento, like President Trump is totally against it, even though the country, i-US and Arab countries are totally against it. Well, unfortunately South Africa has a different law. Asinayo i-Sharia law thina kulelizwe, but engifuna ukusho, bangaki wena obaziyo abayifihlile, njengoba ngibuza ngama after 9 osamukelo laba, osindiso, osindiso laba nononhlanhla, amadoda enilala nawo, ungabe aphumela obala ukuthi agay, noma ninyonyobelwa amadoda lawa asuke etha straight noma a straight njengathi, noma kunamadoda ethi noma ikhuluma lo usuke wambona nje omunye wesisheli sakho edlula la, ngoba kuthiwa abanye banamakhosikazi, eh? Because sometimes it will be important to expose those that lie and peddle lies. Baningi osopolitiki esizwa kuthiwa badlala wona lo mshishilizo lo wenkohlakalo, noma lo wokuthi baba ama after 9. Besikade singitshebe JP Guluva. Somasha. Qhawe lamaqhawe. Ngiyabonga, qala namandla ugcina ungithathile. Ngicela mina laba ngala kuleli qembu bengangifollow. Ngiyabona sekuyavela la kubangifollow. Ngaphi ke kuleli qembu? Lephi? Leli qembu leli lingala. I-chocolate box. Mina ngicela ningangifollow bani, ngiyanicela. Mina ngiqondile kodwa mina ngiqondile, angibandlululi muntu. Futhi angiphikisani nomuntu isiqumo asithathayo. Kodwa nginale feeling ngokuthi mina abantu ngalezi nqumo zabo abayithathayo bayisola ekugcineni, right? Amalungelo abantu abanawo, it's fine, abaqhubeke namalungelo abo. Kodwa mina ngithi kwami noma kwethu angeke kuze kube khona umuntu ozophela ajike esithubeni ethezele engade nezingane, ihambile wayozala, abuye ajike athi yena usewumama manje. Number 2, uhulumeni wabanikeza amalungelo, right, but akabakhelanga ama-bathroom. Ngisho ema-mall abanawo ama-bathroom. Before bethatha isungizwe, abahambe kuqala bayofuna ama-bathroom ema-toilet, because mina ingane yami entombazane angeke ngize ngikhululeke izophuma e-toilet kuzophuma enye indoda engiyibonayo ukuthi indoda. Manje makwenzeka ekhaya eqhamuko senjalo, angithi uphakathwayo wena? Kwawuyeyeye mfowethu. Ehe, manje nabo bayibiza kanjalo, yabo, nangu nje kuvezela ulimi omunye la. Somasha, somasha, engikushoyo mina, ngithi mina kwethu noma kwami angeke ize ibe khona ingane enjalo. Ngiyema lapho. Hayi, kwanzima Gumede. Siyabonga, qhawe lamaqhawe. Sawubona weSam, ubani uSam? Sam. Yebo baba. Ya Sam. Ninjani, UGumede baba? nawe. Ya Sam. Yebo baba. Yebo, uphakathwa impela. Yebo, hayi. Ngiyabonga kakhulu nokujoyina nje ulive wakho, muhle kakhulu baba. Yeah. Nami baba ngisacela ukuphawula kule ndaba kababa ungizwe. Inhle kakhulu. Ngizongena nje ngithi caphu caphu kancane bese ngiyaphuma. Mina ngisacela ukuchaza lento le yokuthi lento ubaba ungizwe ngiyayizwa 100% sure, ngoba ubuZulu noma uma uyisizwe noma isizwe ngesizwe sisho indlela ethile yokuphila enemigomo yayo. So ke la ebuzulwini njengoba kuneyimvunulo ezahlukahlukene kukhona ezabantu besilisa nabesifazane. Yinto eyadalwa leyo ebuzulwini ukuthi owesilisa uzogqoka kanje avunule kanje owesifazane avunule kanje. Manje lento yobutabane into engekho straight. Ayikho straight leya nto leya. So ke if ubaba ungizwe Mchunu elwa ngalendlela alwa ngayo unegunya lokulwa ngoba ngesikhathi ebuzulwini kusungulwa lento yemvunulo yaqondiswa yokuthi umuntu wesilisa umbatha kanje owesifazane umbatha kanje kanti izitabane azinayo igender ngoba phela igender iyakuhlukanisa ukuthi ungesilisa noma ungowesifazane. Usho kanjani Mina nje okwami kulapho. Eh? Oh, eh ngisho ngisho ubutabane. Ngizwa kahle. Mfoka Nkomgotolo. Yebo. Matomela. Msindazi. Uyaphila Msindazi? Ngaphila mfowethu kuhamba kanjani? Siye sizwe kuthiwa igenge eningi encane ngizolinganisa ngaseThekwini phambi kokuba ngizwe uvo lwakho le engenalutho kodwa egqoka kahle ehamba ngeemoto ezinhle bathi iyadunusa igenge abafana labo abama boyfriend kuma girlfriend abo emalokishini kodwa baningi kuye kuthiwe bayadunusa la kobhuti abadala abanye obhuti abadala kuthiwa basuke beqinisa iy'thwalo kuthiwa uvela amphendule umfana amqethukise ambhekisele ngiyacabanga ukuthi ukuyizwe nawe into enjalo Ngeke ngizwe uma bexoxa oyiqinisa anginalo. Right. Eh wena ukaze ubhekane nensizwa eyifuna nje ukugadla kuwena. Oh we babo ingafa ekuseni. Khohlwa. Awukanti uyadlala. Oh. Ya. Eh uthini wakho umbono kule mpica abadala esibhekene nayo siyisizwe? Ake ngiqale nje ngikubeke ngokusobala ukuthi eh ngizwile bethi bethi kunama after 9 amadoda onke awaqondile. Ake ngiqale nje ngiyibeke ngiyindoda eqondile emphakathi wakwethu ngayo yonke nje indlela. Angidlalela nje team eyi-1 team yama boys. I-boys only iyona team engiyidlalelayo ke leyo. Ngiyindoda eqondile i-after 9 asikisa I'm sorry. Angeke. Cha eh webhuti omdala ngiphinde ngiqale ngiphinde ngikubeke futhi ukuthi ugodolo okhulumayo eh ngoba ngiyazi abanye bathanda ukuthi ma ngizenzele izinto zami eceleni befaka umkhonto phakathi ugodole ke namhlanje ongesi umkhonto la ugodo lwasemdletsheni kuphela ophawula ngalolu daba fanele ngikubeke kucace lokho wembomvu mina ngize ngiqamba amanga mfowethu Eh okuningi futhi nje ngingasho ngithi konke uMacingwane akushilo. Mina ngiyavumelana nakho ukuthi ke eh abanye ungizwa abamjwayeli noma abazi ukuthi vele uhleze beka izinto ngesankahlu abanye umuntu noma esekhuluma iqiniso bathi eh uyahlanya noma ekhuluma izinto eziyiqiniso mina nje mbomba ngifuna ukuqamba amanga kwasho umana sekhaya ngimtshela khona enye ingane nje yayikhona ngithi we ma le ngane eh ka ka bhuti omdala akangayiqonda nje ukuthi inhloboni uthi uma usho ngani ngithi ngiyibona nje mayihamba ihamba ilokhu ipensa iqolo ngingalazi ukuthi itshikiza kanjani safane ngibuze ngayibize lila ngathi ye wena uhamba kanjani uma uhamba kanje yathi hayi ngihamba kahle ngathi umfana yathi yebo cha mbomvu mina eqinisweni nje abaphile ngendlela abayiphilayo labantu laba ekuthiwa bama-gay kodwa cha mina mfowethu hayi mina nje angihambisani nje naye angifuni ngisho ukutshela amanga uthi uthi wena mdletshe ekhaya ukhona njalo cha akekho ingane nje encane ngangibuka indlela ehamba ngayo okuyingane encane mhlambe kuno 4 5 lapho ngikubona kuhamba indlela ngifuna umfana ecace mayehamba mina ngisheshe ngimbone ukuthi usima kanjani kusempeli angeke izibe khona ke emdletsheni leyo ngoba lapha nakuphileki sidala ukuthi uphila impilo esoft usibona nje sinje sasiphiliswa ngesandla esiqinile ingakho ngibona nginjena nje ngumfana oqinelo nje cha mina mfowethu hayi futhi nawo ngeke uze kwenzeke kuthiwa mina ngizala ingane enjalo yikho ngizwa ngikhuluma nje angeke ngoba ngingayifuqa ngenduku mina iziqonde uma ukuthi mhlawumbe icabanga ukungaqondi. Na nangu uMpilo la uthe ingane yomfana edlwenguliwe. Uthe neminyaka emingaki Mpilo? Ona 17 years. Kunomfana ona 17 years eh odlwenguliwe edlwengula abanye abantu besilisa ungathi kusho ukuthi naye ube yilona lolu hlobo. Uthini wakho umbono eh ngalokho ngalo osenukubeziwe waphucwa ilungelo lakhe? Angeke ngize ngiphawule kakhulu kuleyo ngoba angikwazi lokho, anginalo iqiniso lakho ukuthi kwenzekile noma akwenzekanga. Manje ngeke ngikwazi ukuthi ngikuphawule embomvu lokho ngoba angikwazi ubuqiniso bakhona nokuthi bekwenze njani. Khona omunye emzwini wathi amabhinca angazi adlwengule leyo ngane, uthi futhi uyasho yathi abafana Nangu manje nangu angazi la ngezansi. UMpilo. Mpilo ubukuthatha ukuthi amabhinca adlwengula ingane. Into eyenza ukuthi ngithi amabhinca vele is because isendaweni esemakhaya. Awu. EMtubatuba. Awu, eMtubatuba baningi abantu baqhamuka le nale, ngeke uze uthi amabhinca. Futhi eMtubatuba phela hayi ukuthi khona amabhinca kuphela, khona abangasiwa amabhinca. So manje ngeke uze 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 uthi bonke abantu baseMtubatuba bamabhinca. Futhi umuntu akalona ibhinca ngokuthi mhlawumbe funeze egqoke noma yini into ebonisa ibhinca wempilo yokuqala before nje mhlawumbe ngiphawule kakhulu uze uthi amabhinca onke eMtubatuba ngoba ngathi usho njalo. Okay. Ukubalekela i-confrontation between umfo kaNkomgodole noMpilo eh ngizocela Nginombuzo for uphendule. uGodole. Yeah. Sawubona bhuti uGodole. Unjani ntombi? Insizwa ey uyazi nakho uyasengiqalile ke. Ivoqa bunsizwa. Mana usisi kahle kahle noma ubhuti? Ngusisi. Oh okay ntombi. Yebo. Ikuphi ukudla okuthanda kakhulu? Ikuphi ukudla ongakuthandi nje, ongakuthandi nje sidalwa wena? Ey mina mfowethu Ukudla nje othi uma ukudlile kukujabulise. Ngathi uyakushela manje mfowethu. Wegodole. Vuma into ongayazi, insizwa lekushelayo manje. Ah mina ngingaqo mina ngizobe ngiqoma intombi, ngizobe ngingaqomi insizwa la. Ngizobe ngiqoma intombi. Ngibuza umbuzo ukuthi mina ikuphi ukudla okuthandayo kakhulu nokudla othi uma ukujabulile othi uma ukudlile ujabule nokudla ongakuthandi nje sidalwa. Ayi uyabona ke lona ufuna ukungiqomisela ubala lona hayi kahle lo mbuzo wakho uthini? Hayi uMpilo ngathi uza nenye engingayazi. Bakwethu eSouth Africa nangu uGodole exakwe insizwa. Ey iyamqomisa manje. Hayi lalela mana awuthi umbomvu mina ngikudla konke ukudla. Hayi Godole ukudla mana Godole. Kube umfana ngabe ngaba ngimphendula manje intombazana ku right ngimphendula. Bathi kumele obala Godole. Mana Godole ngithi Godole kunokuthi ukudla ukuthi kunokudla othi uma ukudlile uthi siya ngi-satisfied. Kunokudla othi uma udlile ah nxa. Mina ngibuza lokho ngifuna ukuzwa lokho ngifuna ungitshela ukuthi hayi mina ukudla engithi uma ngikudlile ngigcwale ngibe full mhlawumbe ake ngithi inhloko yabo. Ayi uyabo. Ubona nje lo mbuzo awuthi ngingasuphendula hayi. Ungifake enkingeni engingazazi lo. Abamphendula abanye ayisu. Ngiyacela ukungena nami sengiyaphuma sengiyahamba. Ya. Make sewuhamba Sindisi. Ngicela uthini kumfo kaNkomgodole nangu umfo kaNkomgodole la. Uhlulekile uqoma. Uthi uthini wena mawusuthini esizweni ukuthi ngokuxhaswa kwenu. Eyona nto ebengifuna ukuyithetha because ndive ubhuti ebegqiba ukwehla before uMgodolo ne esithi kukhona amagender amabili kuphela, it's either ungumfana noma uyintombazane. So funa sohlukanise nje bandla, usisindise ungumfana nje, ngunyana kaBhuthansile, ngunyana kaMajoni, but othandana nabanye abafana ne, because i-gender ne-sexuality izinto ezimbili ezingafani. Ngingumfana but o-homosexual, ukhona umfana o-heterosexual, ukhona umfana o-pansexual. So masingakulentuza ukuthi mangabe kukhona othuza ufuna oba yi-transgender, sicabanga ukuthi onke ama-gay okanye umuntu othi u-gay okanye uyistabane. Kufuneka asebenzise ithoyilethi. Mna ndisebenzisa iithoyilethi zabafana and xa ndingena ezithoyilethini zabafana andibinayo nengxaki. Ndiyangena ndisebenzise iithoyilethi zabafana ndiphume because ndingumfana. It's just that ndithanda imizwa yami yeya ifuna abafana, so ndithandana nabanye abafana, but loo nto ayindenzi okokuba ndingabi nguye umfana. Ungakahambi isindiso la shuthi ebudlelwaneni wena uyimuphi, uyilojojayo noma uyilojojwayo? Andizuyazi ke ngoku, mamela, ndayithatha ngesiXhosa because andikuva ujojwa nongajojwa. Mna ndingulo, if ndihleli nomntu wam ndiba ngulo intombazana. Oh, uyintombazana? Injalo nje, bhuti wam. Oh, Yabo. So nasi into endifuna uyithetha. Enye into ubuyibuzile ngabafana abaza ngama-after 9. Yeah, yes. Ndifunde boarding school from grade 8 up until grade 12 wam, then ndamuva ndaya eBloemfontein, bendifunda eKimberley. Abafana abaninzi ndandingakwazi ukungena ethoyilethe ndiyohlamba nabanye abafana because babendigezela ne up until nje ndizama i-20 litre yam. Mos xa after makuphela unyaka i-boarding school kuyapheyintwa, mangibuya ngoJanuwari ndahlamba la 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 ndageza la la 20 litre, ngangigezela kuyona because ngangingafuni uyohlala nabanye abafana because babe uncomfortable ukuba nam sizawuma eshaweni sibaninzi bengagqokile, nam ndibe ndilapho ne. Oh yeah. Yes. Oh, ngoba yeah, thetha. But ndaphuma elentuzini, ndaphuma esikolweni, ndayimka ndiye eBloemfontein e-university ne. Mandifika e-university, omnye wabafana sasihlala nabo e-boarding school owayendigezela kakhulu, oh, ndasithi xa nyuka iziteps bakukhala amakhwelo, ngangumuntu nje ohlala eserumini yakhe because indlela bebendigeza bebendibhulisha ngakhona ne. Imake Sidibana esikolweni, wafika ngoku sise-university, seke sithi uyandifuna, andizange. Imake walikhipha ngembaba ukuthi akufuni. Ya, waqala wafuna undikhipha, saphuma sahamba, but akathethi nto ngalaa mini. Okwesibili wafuna undincamisa ne, then ke ndangona ndamisa, ndithi hayibo, kwenzeka ntoni loko, ndicofa sizitshomi mna ne. Then wabe seyithetha le nto ayithethayo. Two, andizange ndaya eklabhini noma etaveni. Kodwa unaye umuntu. Kungekho ndoda ezawuthi xa ndibheke ethoyilethi ndilandele ngasemva, ndifike ndimele xa ndiphuma ethoyilethi acele inamba yam. Bubomi esibuphilayo ke obusizigezi. Ocinga noba uzawuthi asonxila asosela utywala abe nesibindi sokuthi kuye uyakuthanda okanye uyarhalela okanye loo nto azayithetha, uyaqonda? Akhona nje amadoda adumile nangadumile akakuqonda akutshela ukuthi cha, akudingi eduzane. Ewe, baninzi. Omnye eyona nto endiyicaphukelayo ke mna ke ngumntu othi ufuna ukuva uba kunjani ulala nesitabane. Kaloku andiyo training field, makahambe ayozwa phiphiphi, abuye abe e-right, ezazi uba ufuna ntoni. Hayi, iyezwakala. Mina ngifuna ukuthi si expose ama after 9. Angisho ukuthi ngoba ngithi ngithanda ukwazi, ngifuna sikhandizwe ngeqiniso. If abantu bethi they are fighting against something, we must stand against it and be honest. Wena uphumela obala wathi yilolu hlobo. Mina iyakodwa Ngoba sengizophuma mfowethu, sengizophuma. Mfowethu. Cha, umuzwa nje usindisile lapha phezulu. Uyabona, once waqala wakhuluma ngalento yama gay, njoba umuzwa ethi babemfuna beshaya amakhwela kanjani njani, vele into abayenzayo ukuthi makwakhuluma ngabe kuthiwa hawu uyoqala ke lo sifuna. Manje base bemixa. Ubani ohleka lapha eduze kwakho, Godole? Angizwanga kahle. Hayi, ohleka eduze kwami. Oh, usindi usisindisi obehleka. Hayi mina mkhulu sengikhulu. Oh, wangithusa. Hey bengithi Godole kwenzekani manje? Hayi sekucacile. Hayi cha injalo ematomela uyabona nje obekhuluma nje ethi baningi bamfuna uyabona uyicacise kahle mayithi etshwaleni vele inkabi laphana ngathi mase mhlambe mase sidake wathi bafaka nodaka lolu bengabonakali ukuthi babafana uthotha umuntu uma esethi ufaka isandla ebese etapuna amankwahla lapho kuyila igxuma insizwa ukuthi hayi kanti yini le ngiyiphethe lana bese bese banenkinga bese ebaleka ngale Mina Sebalekile Godole. Okay, mina ndithe kuni ndiyindoda ndinxiba nje ndingumfana nje. Andifaki i-makeup, andifaki nix ndingumfana. Yeah. So akekho umuntu onoza kum engandiboni ukuthi ndingumfana ndinentshebe noba nentshebe. So akekho umuntu onoza kum kanti akandibonanga uba ndiyindoda. Yeah. Right. Mkhulu ngicela ukusho lokhu sengiyaphuma. Yeah. Engifuna ukukusho ipoint lami lithi angilwi. Engifuna ukukusho ukuthi kena ke yes siyabona njengamanje ukuthi ezweni kume kanjani itopic yethu ithi njengoba kupetuke kanje about i-LGBTQI+. Engifuna ukuthi ngindlulise ukuthi kena kena abantu ngoba sebelwa kangaka ngemvunulo yethu. Did they know ukuthi kena ke manje amakhosi ayafundiswa ngathi ukuthi singacwaswa singanza singenzini siyamukelwe ngisho nasemphakathini bona siyalwa yes siyamuza ungizwe ukuthi ulwa ngokuthi kena ke one of umuntu wethu ugqoke imvunulo abuyela yini emakhosini abuze egodlweni ukuthi kena kena how they feel about this thing eyenzakalile because mangicabanga kahle ama meeting o gender based violence esiwenzayo ekhungweni zonke amakhosi izinkosi ziyabizwa zezigodi zifundiswe ngathi which is le eyenzakalayo ingakhona ukuthi kena kena vele siyahlulelwa ngoba yilabo bantu labo ngoba eseputshukile ukuba ungizwe ngoba eseputshuke ngale ndlela le but eventually abantu abazi ukuthi kena kena sikhona futhi siyaphila. Yes, sengiyahamba ke bye. Bye bye siyabonga. Wesimindlo uthi angeke sibamukele Emva noma kokuba ngathiwa. uhambe, emva kokuba uhambe sanibona. Ya Masimindlo ngizokufaka emva kwaSwazelihle. Swazelihle. Ya uthini owakho umbono? Ngingena ngombuzo othi ke ikahle hle uma ngabe kukhulunywa ngemvunulo nje general kanti imvunulo ikhethile yini ukuthi eyobani. We do understand ukuthi okay ube khona umshado la sibona khona wabobulili obubodwa beshadana. Nomzulu ugqoke imvunulo yakhe naye yakwaZulu, umXhosa ufake imvunulo yakhe yakwaXhosa. Ingabe iphi ikuphi lento ethi imvunulo yamakhosi kuphela? If bekuyamakhosi kuphela, kungani siyithole etolo sikwazi ukuthi sibe ne-access siyithenge? Kungabi khona indawo la kuthiwa nje khona igqokwa inkosi kuphela. Uma ngabe ifakwe ubaba uNgizwe futhi kahle kahle ubhuti uNgizwe yena uyinkosi na uyisilo because ubeke ufake ubambe igama likababa lesilo sakaZulu ukuthi ugqoka ilokhu nje yesilo you know. Uma ngabe kuyiphutha lokho kungani sibe access yokuthi singene etoro sithenge one and okwesibili iphutha engilibukayo la abaculi bamaskandi thina sandana nobulili obubodwa siyawuthanda umculo kamaskandi siyawupromota senza konke and uma ngabe siyavota njengoba sisazovota nje ngoDisemba ukuthi bawine lento eyenziwa uNgizwe iyayibulala i-career yabanye abantwana because sibaningaphi ivoti lethu siphinda sivotele kakhulu bayaluza and khona emculweni wabo kukhona okuzoncipha because of le nkulumo kaNgizwe iyodwa. Ngiyabonga. Ima kungakanyamalali oh nawe konje kuthiwa yini ngolwasemzini kuthiwa ama-twin plug nawe lona uhlobo lolu Fazi. Mina yes I am. Okay, awuthi ngicela ukumphendulela ubaba uNgizwe kokuthi isilo si custodian of the Zulu culture. So imvunulo yonke ekhona kaZulu eyesilo. I strongly believe mesuke esayitha isilo ube sayitha on those grounds ukuthi isilo isona esimele ulimi lukaZulu. Uzokhumbula isilo sesabuza Kwakunomsakazi la kwa SABC 1 owehluleka ukufunda isiZulu, indaba ngesiZulu. Isilo as the custodian of the Zulu language and culture sacela akakhishwe ngoba unqamula noma ulimaza ulwimi lesiZulu. So ke ubesho on those grounds, but ke siphinde siqhubeke umkhuba. Yes, the country has a constitution eyamukele ukuthi abantu bobulili obubodwa bangathandana. Mase kuthi isizwe sinemkhuba namasiko. Amasiko esintu awabuvumeli ubulili obubodwa ukuthi buthandane. So I believe ukuthi mase singena deep kuyona, kubalekile ukuthi let's get the feeling of the nation. Siyavuma, but ukuthi there are elements within it afana nawe Swazi nosisindiso abathi bona ilungelo labo ukuthi bathandane nabantu bobulili obubodwa, respecting that, ngoba angithi asikwazi uku-interfere lapho siyisizwe. But then to say asihlonipheni-ke isiko, I support ama-sentiments kasisindiso ukuthi kukhona ubengekho wrong ungizwe ukukhuluma ngemvunulo. Kukhona imvunulo yabesilisa ekufaneke ifakwe yabesilisa ukuhlonipha isiko lesizwe. Then ke people can do their own thing. Nobody is against them in doing their own thing, as much as people might not be happy, yabo, ngokuthi benzani, kodwa akuhlonishwe isiko. Maybe consultation, Swazelihle, bekufanele ibe khona ukuthi yini thina sizwe se-LGBTQ+ esingayenza ukuthi siyihluphe ngokwazi ngesiko manje lesizwe. Yes, i-constitution yezwe isinikile ilungelo, but mawusiyongena kaNgubane, yes, I might be ingane yakaNgubane, kodwa ngenzi yonke into kaNgubane. Kufanele ngikwazi, kufanele engikwazi ukwenza, ngikwazi engingakwazi ukwenza. So it is important ukuhlonipha isiko. I think that is the gist of the matter. Simendlosi. Hey, wabumbumbu. Ngile nebandla. Okay. Yes. Mina ngizobingelela ibandla. Hayi, labantu laba abazibiza amantombazane namadoda nani nani. Into esingayazi ngoba number 1, even iBhayibheli kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi ongqingi ababulawa, ngoba kwakubalekela yona lento lethi singandi lesizwe lesi, njengoba manje sebethi banamalungelo, bakugcwele manje South Africa yonke la. Sa understand ingane zethu manje zokhula kanjani ngendaba yalabantu laba? And lento le isuka kuphi? Phesheya. Lento le ayisuki la, akuseya la e-Africa. This is not an African thing, yinto esuka phesheya le, yazofakwa ngenkanda eSouth Africa ngoba kuthiwa is a democracy. So mina nje ngukhabazela, cha, angibamukeli labantu laba. Sengiyabekezela njengoba umthetho obekuwuhulumeni, kodwa nje ngokwami, if bekuthiwa amabutho awabulale labantu, nami bengingabe unumber 1, ngoba angibafuni ukubabona labantu. Lo ohamba ekhuluma amanga ezositshela ukuthi hayi, akekho umuntu o-straight, uyasijwayela ke loyo. Cha, ngiyaxoxa ukubeka kabi bakumuntu, kodwa nje uyasijwayela. Thina sikhona sikhuliswe ngendlela yesintu, ngendlela yesi-African, ukuthi indoda yindoda, njengoba kade esho nje nogodolo ukuthi umfana udlala nabafana, aye embuzini from asakhula semncane, udlala le entabeni, intombazane yenze umsebenzi. Sakhula kanjalo emakhaya. Mina thina, mina ngibuye eMnambithi emakhaya, sakhuliswa kanjalo singabafana, ingakho bengekho lento yobugay nani nani. Manje seyigcwele, ngoba manje sesiphila impilo esingayazi siphilwa kanjani manje. Impilo esiphila manje kuhlangahlangene nje. Manje uhulumeni nje uyamosha, umosha isizwe, njengoba namanje i-constitution seyithi indoda ithatha isibongo somfazi. Ukuhamba kwesikhathi nayo lento soba sikhuluma ngayo khona kanje, ukuthi indoda ingathatha kanjani isibongo somfazi kanti iyona eganayo laphaya, ngoba kusiyona egana, akusilo isiko lesintu sabantu abamnyama lelo. Hayi, banamanga labantu obusindisile bamaXhosa, asiyisebenzi into leyo. Ninamanga, lento le akusiyi African culture, lento le niya-adopta into esuka le ngaphandle, nahamba noyifunde ema-university. Baba uMbongo, babona banganothisa abantu abangama-gay, the most yabo bafundile, babuye ema-university, lento bayifunda lapha e-university. Umuntu ongayanga emuntu e-university njengami akayazi lento leyo nokuthi iphilwa kanjani, ingakho kunzima ukuthi bamukele. Ngoba Ejele kwenzekani asi-understand, Smindlozi? asi-African country. Lensizwa eyithintana ejele uthini ngazo? Hayi insizwa ethintana ejele-ke zona-ke zisuke zibhorekile laphayana. Kungukuthi umuntu ugwetshwe iminyaka uyi-big five. Angibuze wena nje Angeke angeke asaphume ejele. ubhorekile ungabhorekela kupopopo umfana. Angithi uyazi akasaphumi yena. Oh ungcona kaphula waya ukhwela enye indoda ubhoreka. Cha mina mina ngithatha kanjalo uma ngikaze ngibe phakathi ejele ngiyacabangela. Ukuthi labayana basuke benza nje ukukhohlakala nokwehlisa isithunzi sendoda ngoba uma ungalalwa enye indoda njengoba mina ngiyindoda ngilandwa enye indoda sekufanele ngife ngamane ngizibulale ayisekho impilo yami engizothi ngiyayiphila ngiyindoda kukhonto engenela emva kwami la la emva hayi bawumbomvu ngeke ngifake isichatho uyisipeti kuphela la emuva uchatho ungena la emuva hayi uthi ungene into enye indoda la emva kwami la no labantu laba nje ngokwebhayibheli kufanele babulawe ukuze baphele bangabi khona bangakhuli ingakho noTrump ngoba uyiChristian akabafuni kulamazwe Kodwa labo ke France labafuna kuzothiwa abathandwa khona kuzothiwa abangama-transgender ubudeclare kuzothiwa ubudeclare war against LGBTQ community wa retract amagama ukuthi kufanele babulawe kusasa singakutholi usuvulelwe icala kulungile Ya, ukuthi ube hhayi. novo lwakho lokuphikisana nesizwe se-LGBTQ kodwa hhayi ukuthi abafe eh angifisi kusasa ukubona uhamba izinkantolo ngoba bazofa ababili abathathu remember ulimi lomuntu lunamandla eh ukufa kungaze mhlambe kufike ekhaya uthola ukuthi kunomfowenu obeyifihlile uzothi ubulewe ubeyilento so ke asingathi ababulawe i strongly believe eh, mina Dumisani Ngubane I can only take decisions for myself eh izingane zami engiyizele eh ngenze nje isibonelo if ingane ingihlalisa phansi ithi baba ngiyilento as much as ngingayifuni ngingahambisani nayo but I can only take decisions for myself angikwazi ukuthathela omunye umuntu siyabonga kakhulu Khabazela Mulife Hayi, eh, Thobela Morena Likaya lawo mazwi Dumela Nduna, dumela Nduna. Okay, okay papa. Dumela Nduna. Dumela dumela Morena mantswe a ntate. hao ke ye a situation re shebene le yona eh le setjhaba ka moka so o reng wena Morena Wa mpona ke apere kobo ke ye ya seanamarena. Eh, ke a o bona, Ka se Morena. ka sehaeso nna a ke phele bona. Ke tlo etsetsa batho ba bangata example. Rona setso sa Basotho re a thabeng re bolle. O ile a ba le mfana e mong hae mole hae familing a ileng a bonahala a wela lehlakoreng la batho bao. Ke ne ke le teng ra mo nka ka nkane re re mo isa thabeng. Re ile ra mo isa thabeng ka nkane re go tla kgutla a sa se ntho eo ya hae. O tla A kgutla a sa le right. A sa le right. Hobane re tseba hore molao ya rona ya Basotho re na le secret e tjulileng. Empa e itse a kgutla mole a ba worse. A ba a nna a etsa ntho eo a ne ntse a e etsa. Jwale ke a respecta dintho tse buang ntho e ke dumellanang ka yona ke ntho ya bosetjhaba le Basothong re na le kobo e thweng seanamarena ho na le dikobo tse sa aparweng ke mang le mang re a di hlompha e jwalo morena ho na le dintho le nna ke le Mosotho ke le tsena tse ke sa keneng ho tsona ke a di hlompha morena utlwa motho e mara ke bue English mo le never ke a e tseba English ke tswa sekolong ka se bue English ke bua setso and then morena ka nna ke a ba hlonepha nna ile a ntlhola hae re na le ngwana jwalo re mo amohetse ntho ya hore nqondo ya hore re batho bana ba iketsisa ba etsa jwang ntho ena e mading re zamile ho mo koba o ile 6 months thabeng ebile re re a qale fatshe ra mo ntsha sekolong ra mo betla ra mo sotla hore at least a tswe a le right o kgutlile a ntse a le jwalo Ke ngwana hao o buang ka yena morena ke mfowethu okay okay morena Ai, ke a jwale utlwa. nna ha nka ka ba le ngwana a jwalo ke tlo mo amohela hobane ntho ena e mading a tseba ke e bone ka ha se ke ya sekolong ke se ke ithuta dintho tsa bo science jwale ke ithuta ntho tse ngata hore oh ntho e o tjho hore e mading ho na le ntho e itseng le e itseng empa ha se ke ke e shebisisa Kgale kgale e ne ntse e le teng mare ntho ena ba ne ba ipatile because molao o no sa dumele mare ba ne ntse ba etsa. Hana jwale tjena bana ba nou ba khololekile because government e ba dumelletse ba phela bophelo bo ba bo phelang. Ntate ngwana hao le bana ba ka ba phela bophelo bo ba bo phelang, ga ba phele bophelo ba kgale beo rona re neng re bo phela. Morena eh Mare ntho tsa Basotho. Morena ke batla hore ke taolo ya. Okay. Ya bakwethu, ubaba uthi umfowabo eh owaba uhlobo lolu lwabantu besilisa abathandana nabesilisa, bembonisa semncane, bamthatha bamyisa entabeni ukuthi ayo kwazi ukuthi mhlawumbe uzophenduka abuye ese right. Uthi lento iba segazini, wabuya ese west. Uthi kodwa ke mekhuluma ngezinto zemvunulo yesizwe, uthi kufanele zihlonishwe. Sikhuluma nje noma ikuphi nasekhaya kunendle engangenwa kuyona, kunezinto ezingathintwa, lokho okwesintu kuhlonishwe, kodwa okomuntu ukuthi ungamguqula, uthi into mayisegazini isuke isegazini. Ekhuluma nje yena umfowabo unjalo, uthi ingane yakhe uma ingaba njalo angayamukela. Siyabonga kakhulu sizwe sakithi, bantu bakithi esibe nani, noma siye saphoxeka nje. Ngiyacabanga ukuthi ubafo usho ukuthi azizwananga, kanti ubezoba no live ngale ngoba ubethe uzoba ku clean governance ngo 7. Ngicela ukuthi ngivale, ngiphuthume ngale kuyena. Siyabonga kakhulu ngesikhathi senu, and mase sithi esizweni sisonke, ukuthula makwande, kungabulawa umuntu, kungahlukunyezwa umuntu, kepha abantu babuze mabengazi, bangavele benze. Siya